Jesu Kristu inkosi. Mina MaNgcobo Khoza ngiphakamisa ukumbonga uNkulunkulu, ngiyabingelela ubaba uSibande, ngibingelela umama wakhe. uNkulunkulu uyisimangaliso, ngibingelela obaba nomama nabasha nabaka Sunday school. Egameni likaJesu Jesu. uNkulunkulu uyisimangaliso, ngiyamazi kuningi angenzela khona. Ngiphakamisela kuyena udumo, ngithi akekho ofana naye ezintweni zonke engihlangabezana nazo ezibonakalisa ubukhulu bakhe empilweni yami. Nengikubona ngamehlo, ngibona uNkulunkulu. Ngike ngaphathwa inkwantu umzimba wonke, kuthi mangihamba indaweni nje ngihleli kanje emotini ngibe nenkwantu mase ngilele ebusuku ngithi ngiyanyakaza. Leyo nkwantu igijime isuka la emlenzeni kuze kupheqeke inyawo zithi kanje. Kodwa uNkulunkulu eyisimangaliso, entabeni yendlu kaJehova kuyabonakala. uNkulunkulu wangenzela isimanga, wangikhulula kuleyo nkwantu. Noma kade ngihambile ngigibele emotini isikhathi eside, uNkulunkulu leyo nkwantu yaphela nya empilweni yami. uNkulunkulu ngiyambonga, ufanele ukuphakanyiswa, dunyiswe. Kukhulu engibona khona ezintweni ayizenzayo ezisimanga. Ngimbona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wethu usebenza ngenye indlela. Sifanele bakwethu simphakamise ngempela kakhulu uNkulunkulu. Uma ithuba esasiphile sime siqine, siligijime futhi ibanga uNkulunkulu asasibekele lona, ngoba ithuba liyadlula. Kufanele siqonde ngempela lokho ukuthi singenzi noma kanjani, sinamathele uNkulunkulu ngimbone ngenye indlela. Yilokhu ngangena entabeni yendlu kaJehova, ungenzela isimangaliso. Kuningi angeke ngikubale, kodwa uNkulunkulu sengimbonile ukuthi kanti wayengiqondanisa nalokhu kuzwa izwi lakhe kanjena. Ungiqondanisela ukuthi kube khona okuthile engikuzwayo empilweni yami, kube khona okuthile uNkulunkulu engimbona ngakho ekwenza empilweni yami. Ngisho nasekhaya lapha kundodakazi la ngihleli khona, ngiye ngibona izimanga uNkulunkulu azenzayo, izimanga. uNkulunkulu wenza isimangaliso. Umkhwenyane lapho la ngihlala khona lapha ekhaya wanengozi yemoto. Uthe maye nengozi yemoto waphuma eshayisa inkomo, waphuma engathinteke ndawo, engenamuntu ndawo, kodwa imoto yafa yaphela. uNkulunkulu ngiyambabaza ukhulu bakhe, izimanga zenzayo ziyisimangaliso. Ngifikelwe inyembezi ngithi Nkosi, sengathi angikenzi kahle ngize ngifinyelele kuwe. Ngiyamcela ukuthi angiphe amandla okuyiqhuba le ndlela, ngiqhubeke ngiyibambisise, ngingayidedeli kuze kuyofika leso sikhathi uNkulunkulu angibekele sona. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga.